into ukuthi iqalapi bese uyayibona ukuthi iphethela. Ungabulali lokho nako manje naloko kukhona manje. Ubulalele into uyazi ukuthi noma ungasuka kulokho namanje uthi ufuna ukubuyela kuloya ngeke afune lokwenza umfazi wesibili. Uyofuna ukwenza umakhwaphela. Ungaziwa ungabonwa ngoba uyobe umhlaza. Awona sokubuyela noma ngane wakho wena. Hayi kodwa nawe. Yazi ukuthi kukhuluma ngawe kanjani but ufuna ukubulala lokho onako manje. For someone who doesn't care whether uyaphila noma awuphili. Ngiyaphinda futhi makwenzeka unengane naye unengane bese niba nengane yena. Ujulile lapho. Ushubile lapho. Uyenyukela lapho. Ngiyaphinda futhi ujulile lapho. Ushubile lapho. Uyenyukela lapho. Ngoba naye ufuna ukukhaza ingane yakhe. Nawe ufuna ukukhaza ingane yakhe. Ngapha kunengane yenu. Oh Jesus. Kuleyo situation leyo Constance, I'm telling you. Manje nangale ekhaya kibo bafuna ukuthi wenze kahle enganeni yabo ngoba uzelo wazalela wena. Akusho. Kodwa naye ufuna bakhaze phela laba bakubole ingane yokuqala. Ingathi ingane esihlala nawo bese ayisabi right ngoba senengane yenu. Uthando lwakho angilazi ukuthi ngiyolutha kanjani. Ngoba ingane yenu will always suffer because of ingane zenu. Yonke into enziwa kule ngane yenu ikhombe ngathi nginengane. Kanti umongo lo ngisizayo. I'm telling you ngathi nginengane endlela uNkulunkulu angikhazela ngayo lezi. Ngathi nginengane. Jehova yini? So now lo mntana wakho ufuna naye umnaki. Phinde nalo ufuna wenze njani? Umnaki. Kodwa nalo ufuna ondliwe phela. So manje sekufuna ube nemali yabantwana abawu3. Owakho, owenu, owakhe. Batho bonke benza matric dance. Wenza kancane. Ube nebhada shone ubaba wale yangane. Sekumele ke manje mawenza sale umenzela. Noma nje ube nenhlanhla boshwe. Inhlanhla. Aboshwe. Sekufuna manje mawubanaka bobanga. Hallelujah. So if kungahlanga phansi emasontweni kusizini yabomama kukhulunywe le ndaba le. Sibe busy ngendaba yokuhleba nokuhlebana. Imindeni yafa. Isonto liyakhulu. Sinaka kanjani ingane yethu? Sibe sinaka nengane zethu. Sibanikeza kanjani uthando bobathathu labantwana bangazizweli bangaphandle futhi balahlekile. Sithi sikwenza lokho sibe singalimazi ingane yethu. Ngoba sinomuntu la osibiza ngomama phinda sibize ngobaba bazali bami la. Kodwa sinomuntu la futhi othi ubaba lo akuyena umama. Kunomunye othi umama lo akuyena ubaba. Labantwana ababili laba bazolwa nalo oyi1 ngoba lo unenhlanhla bazali bakhe oyi2 base under the same roof. Labantwana abawu2 bayobe balwela ukuthi either kuphuma uma or kuphuma ubaba ukuze nalo azosafarisha njengabo. Angabe ukubona babadlala kodwa masungekho wena bayakhumbuzana. Kwamele phela wona usho kanjalo. Angithi wena nomama nobaba. Mina ngizomtshela ubaba wami loyo. Angitshela ubaba wakho. Andibazi bantwana. Ngizotshela uma wami loyo. Angitshela ubaba wakho lo ngakunaki. Osanda imovathi njalo. Awuboni lokho kodwa kuyenzeka la egcekeni. Bashayana futhi abantwana ngamagama. Lesipho lesi sithengwe uma wami. Nami uma wami. Ungaphi kwenzeleni wena? Umenzeleni wena uma wakho ngeMother's Day. If you don't sit down with the kids, discuss such cases. Nithi
yazi bantu abami kimi niyafana nonke niyalingana nonke ningabantu abami nonke labantwana bawushana forever ingabo ke bese kuthiwa phase phahla eli1 ufika umprofeti athi kunembe endlini but umuntu okuloyayo umuntu osekhaya uthi wena niyamazi. It's because of this. Yenzeka ke babusibiya angibekisa iNOS. Yenzeka iNOS angifuni ukubekisa abantu abanabo unkosikazi. Yenzeka ke iNOS na Friday ngibekisa ngaye aka complain after. Yenzeka ke iNOS kwenzeke so. Babuhlanganyele ubaba nengane yakhe nengane yena. Bahlanganele ukulwa nawe mama nengane yakho. Ngoba labantwana laba esifika nabo banabo ukuhlupha. La sesithi sifuna ukwakha khona. Sivela sithi yindlu ukugugela. Ngabo kudala bebathatha komikise kaGogo. Ohlala khona. Ngoba naye ufuna ungathi izinto zingalunga phakathi kwakho nalo omunye umzali wakhe. Because ufuna uthando lwabazali bobabili. So akasakhonke manje kukhuluma ngomama ngoba kunomunye. Akasakhona lo muntu ukukhuluma ngobaba ngoba kunomunye. Lona makathi umama mina, ubaba mina, laba babili balwa naye. But kuyenzeka le 3 le ilwe nawe nomntana wakho. Hey. Ngoba kuyenzeka njengoba ngishilo ngathi kube nenhlanhla lo umama wengane kushona lo baba kube nezimali. Kubhaliswe le yangane kule imali zikababa. Mina ngiyasebenza kodwa ngisebenza ebhandini lapha emayini ngi-assistant lapha kule bhandi lasemayini kule conveyor belt. Ibhande ngilibuka every day ngibhizi lapha ngapha kuphume $500,000 kuthiwe ishare yalo mntwana. Sesinomntwana ke manje onemali Constance yakhe ayisiyethu landlini. If asikaze saba ne-meeting sengibaba la khaya. Because manithi ngenthenga isinkwa uthi yena mina ngifuna ibhenge. Unemali niyothini. Manje ngenthenga amateki athi yena no ngoba mina ngithenga iteki le ngifuna iLouis Vuitton. Una 500,000 account nomuntu. Noma ngabe wena usafuni ngekumnaka kakhulu sibongile. Sozomnaka phela ngoba bafazi nelitsewu sanibona. That treatment Constance that goes to the kid lo mangabe into zakhe zi-right. Laba abanye baphethe idayari. Baba. Laba abanye bamshaya esiqitho. Laba abanye bamgudla. Baba, akithi bayabona manje umzali uyambona mangakuthanda. Yenza bazali? Yeah. Siyanibona. Kuthi kuthandwa bani lo iphele imali yakhe. Beyangafundi phela na bekale mali. Lezi ezinye ezuthuba ezifunda. Ngapha. Sabana degree banama masters lona ngithi waphunyelwa imali waba isibotho waba isidakwa laba abanye bathi ngiqinise esikoleni baqale basebenze wena amathambo wakho awasekho right bathi hayi phela sinikezeni ukudla bathi iphile imali yesidakwa sakho sekaliwa ke manje because of money that came in qala nikhulume manje ningathandazi kakhulu ningakhulumi. Another scenario ukuthi lo ofike na umntana abe isidomu. Ngizobheka ufuna mama. Akaboni esikoleni kumnyama. Lo wala emshadweni ngoba babusisa abantu abasemshadweni. Lo wala emshadweni uyablosoma. Lo wakho babathi bamhlalisa phansi bambonisa akaboni.
Akukhona nje abantwana abanjalo nje. Akabo. Ngoba bathe x plus 4 is equals to y. So what is x? X ongasolveki. That's the biggest issue. Omunye umntwana will suffer ngoba ngikhuluma. Ngiyenzeka futhi umuntu yaganga bese ngibashaya bonke abantwana. Bawumzonda zafa. Ngicela nikhulume namhlanje manifike endlini. Nyanga bomama le, ngicela nikhulume. Ngiyakani ukulwa, khulumani. Ngiyakani ukushayana, khulumani. Ezinye izimpi ezisendlini ukuthi asikakhulumi ngayinto emqoka. Wangithanda nabantu abami, ngizomthanda mina nabantu abami, wangithanda ongazi ukuthi ngizele. Azange sikhuluma size sifike kule level. Mina ngangithande wena. Mangithatha into yokuthanda nabantu abakho, ngithanda wena. Bantu abakho ngiyababekezelela. Ungathi ngibathande ngenkani. Ungangifundisa ukubathanda. Bathi ngikale ngibabekezelele. Ngizobathanda esiphe ukwenza kwabo. Phela ngiyena umzali wabo. Nguwe umzali nale nketshane labaleka. Am I helping you here? Go back home, sit down. Hlala nalo muntu lo. Yabona ukuthi okunye njengoba kuyimonth yabo mama siyakufuna. Mina noma khani hlala phansi namadoda anithande nabantu abenu. Nomuntu okushela manje kunabantwana, hlala naye phansi. Uthi okay izongena imali, kodwa ungakhohlwa phela mina enye noma ngangena imali ngaka, kodwa enye phela ufuna ngikhokhele ischool fees ngoba uyalazi inkentshana labaleka phela. Nginake lokho. So nangena 50,000 asinayo 50,000. Si subtract ischool fees, siskaftini in. Le nto izo understand. Kungaveli sothi phela mina ngabantwana mina ngisobesele ngiyo le nto wenza ukuthi bese bayaphila. Indoda isakudla nokudla kwakho. Speak, sit down, discuss this man. It will help abantu bethu ungabe fail esikolweni. Sibe lokhu sikhombana ngamagama phakathi endlini. Breathe. Phefumula. Unyaka phakathi. Phefumula. Akusiza uba nenkani. Lela kufuna uhlale phansi ngiyikhuluma. Lixoxe. Ibe right futhi. Ube ne voice right. Only 50 rand thenga something along the way. Ukuhlala phansi. Njengoba kuyinyanga kubaba. Yazi ebaba umfana. Ngifuna sikhulume la indaba. Ngokuqala nje ngiyabonga ukuthi wangithanda. Inendaba. Abanye amadoda bekafuna nje ukulala nami endlula kodwa wena wathi no angikwenzi umuntu ngibonga lokho. Yazi babe benohlala nabo bakani nobodi but lokuthi uvumile onke leminyaka soluhlala nawo hlala naye phasi enkulu because yakabanisa ingane yaniphambanisa endlini ngibonga lokho bese uyaintroduce ukuthi ish bowubona ukuthi senze kanjani because kuyenzeka usebenze nawe sofuna ukunaka ingane yakho manje kanti basolo bakunaka la lahle manje ufuna ukunaka ingane yakho sofuna ukuphuma umuso sofuna ukuphuma ibhodo wena kodwa unakwa la nengane yakho so uyasebenza wena sofuna ukuphuma manje angazi yini leyo kodwa uJehova kanisiza so bengicela ukuthi nihlale phansi ke manisuka la nibonisane nihlale phansi bengicela lokho nalokho kuyenza ukuthi ingane yakho ithathwe ubaba uyohlala nomunye umuntu le ndaba yakho lokufona ngifuna ingane yami mina yenina ngicela ingane ayenziwa lento because bawukunikeza ingane yakho ihlupheke nayo ngapha ikuzonda ingane because ingane ivame ukuchuza la izonakeleleka khona and yakhona ukubekezelela ukuthuka nokuthukana kwabanye abantu on the other side ngoba at least ifunde esikoleni lesi right at least inama opportunities anjani right wena ufuna ukuhlala nengane yakho la usahlulwa wena kulala udlile kodwa uthi ihlupheka kanye nami ingane akamele ihlupheke nawe nguwe baba umele ihlupheka into imbokodo wena hlupheka uyi-one kodwa mangabe ubaba wayo offers a better lifestyle to allow the kid to go ngiyangizwa mose allow the kid to go as long as wazi ukuthi la ikhona nje ngeke bayi-abuse ngeke bayidlwengule ngeke benzele as long as wazi ukuthi safe but ngicele kahle umntwana mcheck kahle umntwana ikhulumeni nani bomama phela sinibiza ngomama zala bemkipito besimcela phela wena nikhuluma nabantu abenu khulumani kahle nabo ngoba omunye umkipito ugcinela emshadweni ngiyayiphinda le omunye umkipito ugcinela kuphi
khulumani kahle nabantu benu. Ngiyangizwa mos. Khulumani niyahlupha ngoba nina anilotsholwana. Nasenibona bantu benu ungazuthi sebayolotshola bese nilwa nabo. Iyahlupha leyo. Mawubona umntana aphila impilo engcono kuneyakho, yekela ukumlwisa. At least uphila iphupho lakho. At least uphila iphupho lakho. Wena ngapha unendoda, wena ngapha uhlele mvumele ahlale ngani. Angisho ukuthi bavumelene babathathe, kodwa nje la kakhona uexperience into angayazi, uthando lomuntu wesilisa. Into ofuna uyenze ona pressure le ndoda ukuthi ayithathe umntana. Hlale nawo phansi ukuthi phela hayi manje bengicabanga ukuthi mani kunganjani noma suyafela. Or at least kufanele sibuyise isithunzi salomuzi. Understand mos? Lokho yiko okuzokwenza ukuthi ugcine ulotsholiwe nawe. Ubize kubalungu wakhe ababhema imboza. So ubabiza uthi malume ngiya-understanda niphuza isitela ni. Kodwa makufika isikhathi sokulotsholwa kwami, lo muntu uyazama empilweni. Yekani ukubiza imali engakaze naba nayo nama-accounts wenu. Nguwe owazi isimo somuntu wakho. Nguwe owazi amasikazi wakho. Nguwe uyazazi nawe ukuthi wena nje kunebhawoti elihle lethi la ekhanda. Naku uvuka eksena uhlabele ngoba usuku wehlisa umoya. Understand? Bese uyasho ukuthi no malume ngicela ukuthi ningambizi kakhulu. Ngiyazi akamele ngikhulume namalobolo wami kodwa nje phela ufuna siphile after. Understand? Wenza njalo abanye benu ngase nishadile ngani lotsholiwe nani sekudeni ngempilo. Mara ukuthi ngeke 500,000. Ubani ekhaya kini wena omaziyo ngaphandle kwalo washayiswa ilori yakho-Station owake waba ne-500,000. Akakho umuntu wabiza 200,000 nasekhaya kini nawe nobabakho wazi washona neskipa sakhe se-ANC esasiyi-see-through. Akakho umuntu waba nemali engaka-100,000 ekhaya. Sehlise manje lobo asinalehlisi kodwa hlalani phansi phela nikhulume lokho angeke kulunge. Lokho kwenza njani? Kuyalunga. Abanye abazali bethu abalotsholwanga all at once. Bakhishwa imali, kwabuyela kwakhishwa enye, kwabuyela kwakhishwa enye, kwabuyela kwakhishwa enye. Sesibuyele kulo season leyo manje. Petrol yabiza, isinkwa siyabiza, ukudla kuyabiza. Mawuhamba ne-1,000 rand yenze kubuye nesaka lempuphu kuphela. Ngaphandle mangabe uya kulaba bangayi-30. But mawuya esitolo esingazuthi sangapha 4-5 wama-items. But mawuphumela ke ngaphandle my friend who is not my friend, ngabuya nemvuzane engazothi right. Ukelwa ngibonisana manje as nisekhaya. Mawufuna ukwakha Constance, uma wakho ungali. Ungakha ekhaya kodwa ufuna esakhe stand. Ekhaya kuhle uyabona ukuthi indonga seyizindlu zodwa yakha kodwa ucelwa yimi. Ufuna wakhe endaweni yabani ya more especially mawuyintombazana. Bomalume mina ngiyabazi nabafowenu ngiyabazi bongishana bawuphila kabuhlungu lapho nawe uyophila kabuhlungu uyolwa izimpi kanti awuvele waphuma nje wazakhela wakho kusase ngiyacela as your prophet. I want you to flourish like the palm tree, but I want you to grow like the cedars of Lebanon. With that being said, I want you to raise your right hand and say, Heavenly Father, help me to flourish. Raise your right hand as high as you can. My Father, help me to flourish. Help me to flourish.